Hey, myeni wami, ngizizwa nje nginovalo Mvelase. Hayi, angikazi angikho nje right ukuthi uzobuya kahle yini umzukulu wethu. Umzukulu wokuqala. Hayi, hey. Khululeka nkosikazi, khululeka Manzimande. Eh ngeke ngathi ukushona lapha nemsamo. Ngayobikela okhokho abadala okuyibona abasingethe lo muzi. Asihlale ethembeni ukuthi umzukulu wethu wokuqala uzobuya ephila phakathi kwekhaya. Mvelase, asethembe. Hello? Yebo. Yebo yena. Hayi. Hayi siyabonga. Hayi bo ndodana. Uthini lo fonayo? Ndodana. Udokotela lo ma uthi uManxele ubeletha umfana. Hawu! Siyabonga koMvelase. Athi uya nini? Oh! Hu madoda, hayi ndodana. Hayi awubambi ithambo ngeke. Hawu yindaba ezinhle phela lezo ndodana. Hawu madoda, asibonge bathenjini. Awu madoda. Ah siyabonga kakhulu Mvelase siyabonga. Cha wema kuthiwa nje khona namhlanje uyabuya. Ngicabanga nje befona nje ngoba mhlambe sebemdedelile. Hey ndodana yami. Pho sambini, sambanini manje sivele somlanda. Manje ndodana. Hayi akalando. Asambe somlanda. Aphuthunywe. Wami. Oh, Aphuthunywe. Wamhle Jesu. Madoda. Ah uyabona. Senginowami ke manje umntwana. Madoda. Uzazinhle indaba. Hawu ngifice emnyango ma. Bathenjini. Bathenjini. Asashika nje jazi isoka lakhe. Akahle. Sefuna ukuyobona. Ukhona ubaba vele. Awukhona. Awusebenzile. Kusamele ugqoke inkomo. Ayi usiphelelwe. Ah. Siphelelwe. Ngikwenza indoda emadodeni umnisi. Siphelelwe. Ayiwa. Oh, umuntu angaze amshaya umvelaso omkhulu. Hey, Nisi. Ungathi ngiyaphupha. Senginomzukulu mina. Hawu manzi mande. Ingani phela lowo nkosikazi kusho khona ukuthi sesikhulile sigugile manje mkami. Hey, mina noguga. Hawu, lutho eluthela. Hayibo. Angigugi nje koguga senginabazukulu 3 4 5 mina. Izwani phela ontaba kayikhonjwa. Hawu madoda. Hayi. Beka. Unyoko mfana. Mthembu. Hawu. Kodwa ndodana akungitsheleke. Senimethile igama umzukulu wami umusha sha ofikile bathenjini. Oh Mthembu. Mvelase mnisi wemvula. Cha. Eh sitheme sihleli lapha noMachule. Eh sase sivumelana ngokuthi eh, mhlasimbe ngakuhle eh ukuthi umzukulu wenu kube nina enimethe igama. Thina ke sobe sesiqamba nathi owethu umzukulu igama. Awu suwani madoda. Hewu Mvelase. ndodana. Amazwi akhe aza nobuhlakani. Hey madoda yazi amazwi angihlaba umcwele kuyasho phela ukuthi uzalwa yimi uqobo. Awuzo baba, usuzibala wedwa manje uma usambala. Hawu phela ndodana ngithi umlomo yisho balokuyiphungela. Naye uyibonela. Hawu. Amazon ndodana yami. Ah, hey. Hawu. Ubani igama lengane? Lomzukulu. Hawu, nkosikazi. Phela kubuzwa lokho. La ebathenjini. Hawu, umzukulu wami isibani sasibathenjini nje. Isibani samathembu. Hawu, sengimethile. Velase. Hawu. Hawu, isibani samathembu. Hawu ke. Hayi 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 lihle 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 mnisi. Yaso wendodana. Isibani sasebathenjini. Isibani Isibani semathenjini. siyokhanyisela omnisi. Kunjalo nje. Sonke. Kunjalo. Hawu, nkosikazi. Okhanyisa thina sonke lo Konke mzukulu. uzothi ba. Umzukulu wethu wokuqala lo. Inganike Awumbono usibani. Isibani sabathembu. Isibani sabathembu. Isibani sovela. Bu. Bu. Isibani sabathembu. Hayibo baby wenzani? Hayibo. Isibani sabathembu. Hayibo tendilinga bo. Umhlolelani? Insizwa le insizwa. Hayi, Isiphinqa ngisho. Bekungadlali nje kanjalo nengane yami siza umoya wami. Usibani. Hayibo. Isibani sabathembu. Hayi baby. Cela ungadlali kanjalo ngiyami. Ngathi umkhulu wakhe ke uthe usibani. Usibani sabathembu. Yazi ngiyakuzwa ukuthi isibani isibani angikuzwa ukuthi uliphiwe baba. Uqanjwe umkhulu wakhe. Wathi usibani sasebathenjini. Usibani esiyokhanyisela omnisi. Kodwa sokela. Izivunguvungu. Hayi ngikwenzile indoda emadodeni nawu umuntu la yena. Uyomela uginqela inkomo. Kuvelele nkosi yami ngiyabonga. Hawu. Manje wena mama awuqedi mina nto ukwasha. Hayi babe, yile ingubo nje kade yile ingubo engangibuya ngazo esibhedlela. Akuyona i-13 sengiqedile. Ngiyayifaka nje ukuyifold. Qeda, qeda. Khathele baba ngifuna uke ngithi ukuphumula kancane. Qeda phela khona sokwazi ukuthi sitholele nje usibani udadewabo fast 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 mama. Umnisi, Mama. uthini? Ngithi sitholele usibani udadewabo fast. Hayi ichilo baba ichilo lelo. Ungacabangi nje nokucabanga lokho. Hayi bo. Hayibo baba. Hayi Hayi. bo. khohlwa sena sami khohlwa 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 Hayi khohlwa. bo. Hawu ingane kawisi ngisho nenkabi usucabanga lezo zinto. Baba Hayi hayi. kahle kahle. Hayi angeke sino sakho usufuna ngitrendeke manje. Phela shuthi ingane isenamasonto sesiyayilamanesa. Idlale nobaneke. Hayi sobona ukhona ubhuti egoli naye uzobuya nezingane. Hawu. Hayi kahle. Hayi ungayicabangi nje leyo baba ungayicabangi. Mina ngohlala kuze Angikhumbuli nokukhumbula uzobona ukuthi wenze njani sasa. Udlala ngami. Hayi cabanga nje oma sebesizwa ngale kamereni ukuthi hawu. Hayi Ngeke basizwe hawu. Awu nomsindo kanje wena. Ubhokisa kanqoma. Makoti, Yebo ma. ngicela ungibizele uvele emseni lapha ake uyongithengela i-airtime ngane. Ubaba kaSibani ma. Ubaba kaSibani makaSibani. Ngicela uyotshela ubaba kaSibani ukuthi ugogo kaSibani ucela uyothengela i-airtime. Okay ma, ngimbize noma ngiyamphathela Hayi, imbuzi. makaSibani ngizonika wena bo. Yebo ma. Angiphuthumele. Yebo ma, awuthi ngihambe ngiyomtshela ke ma. Ubaba kaSibani. Ngane yami. Yebo ma. Velasi. Awami. Hayi. Bekufanele umuntu asondelele ngakhona. Usiyongena njalo ndodana. Ayi we hayi kufanele baba. Umuntu ungena ne night shift. Hawu. Ndodana. Ma. Efika nje umzukulu usuyahamba usuyamshiya. Ey ukuthi wena wema. Kufanele phela kubuye kusetshenzwe. Angathi wona lo msebenzi lo ngenza ngakwazi phela ukuthi ngilokole umalokazana lo yena. Osenizalele usibani ngoba ngiyabona cha mina ngiselutho lekhaya sekusibani nje. Awu. Kodwa Machule ngingaba yinje ngaphandle kwakho. Ngiyabonga. Awukhumbula lokho myeni wami uma lo sisi lapha emsebenzini abenzi phezini. Oh ngoba bekho kunuka kamnandi. Kuzobonakala emsebenzini cha ngigaliwe mina nkosi yami. Seyohamba kahle baba ngisayoneka iy'ngubo. Ngiyabonga ngiyabonga Machule. Yebo. Awu, ndodana, uyazi ngiyakweshama ke lokho okwenzakalayo. Ukuthi uvumela kanjani uMagodi ukuthi engakaqedi nenyanga ezintathu zodwa lezi ubusomvumela ukuthi akwenzele ukudla. Hayi. Hayi. Mtheni, imina engimenzele ukudla ndodana. Oh, hayi, kuyazwakala ke mkami. Mina ake nginishiye ke abantu abadala. Hayi, Abelungu bangilindile. sebenze kahle ndodana. Hayi siyonibona ekuseni. Ekuseni. Ah, bona lamabhuzu. Khona umuntu osadubelwe izathulo zakhe njalo. Osefuna mawala. Kangaka manje. Ngakaqedi. Oh, hawu. Hello. Hawu wakithi. Hayi ngiyaphila ngiyaphila mfowethu. Hamba kahle kuwena. Eh. Lona lona leli leli leli. Yona le phela sona. Hawu nazo. Baba. Hawu hayi hayi siyabonga baba. Kulungile mfowethu. Hayi sesobona ngawo baba. Yes. Limbi lezulu wathula-ke nosibani. Bengilindele ukuthi uzohlupha-ke namhlanje. Hawu waziphatha kahle mfana mzukulu wami. Hawu iphethe kahle ngempela namhlanje. Kodwa Kuzomuza ubaba wakhe. Impela uyilungile namhlanje. Kwenzakalani manje? Hayi ngidani. Awunami umzukulu. Mama umzukulu wami enza into engingayazi. Yini manje ma? Kwenze njani? Iyabonga. Hayibo. Njalo inkomo. Hayibo. Xola ekhaya. Yebo makhelwane. Niyaphila. Hayi siyaphila ngena makhelwane. Hawu makhelwane. Hayibo Niyaphila. uhamba nomakhelwane. Yebo ntombi. Yo, hayi. Ngiyabonga. Amakhelwane. Ngiyaphileka kodwa. Hey, ngiyaphila bomakhelwane. Sithe nje asiqhamuke njengomakhelwane. Sizobona nje umkhwenyana wethu umacekeceke. Ushilo phela ukuthi uvele usefikile indodana. Hayi sizwile, sizwile so sombheka umkhwenyana wethu bakithi. Awu sonke umkhonyane wethu. Ngizothatha umkhonyane wami. Uphi yena sangambona nje umgono thina ngoba phela kumele ngabe usezandleni zakho. Hey bo, isuke lishasha umacekeceke. Hayi bo makhelwane, usuka nje manje nkosi yami noma wakhe uyolala ngale kamereni. Hawu, sasisanebhadi bo. Sesame indlela engaka. Kodwa ke sizothi masithole lenye ithuba sophinde siqhamuke ngoba phela zomakhelwane sakhelele endaweni. Hayi kusenayo. Yini? Awuyini Inkomo, Inkomo. inkomo, inkomo Mandlovu awizwanga? Hayibo. Oh. Senifuna ukuthi ngigula ngekhanda. Hayi makhelwane. Hayi makhelwane. Mandlovu, Musukuhlala Hayi mkhamba banangu uswidi bomakhelwane bami. Mandlovu. Bye bye. Bomakhelwane bami. Bambanangu uswidi bomakhelwane. Hawu. Nihambe kahle bomakhelwane. Kodwa usindile ngiyawesaba. Mhlawumbe ngizothi ngiyawuza nje. Ngikhaliswa kwenkomo kwami. Uyayibona nje le. Ngoyixoxela amagwaba bechubana. Angikaze ngibone kanje. Wemandlovu. Mntwana wami lesubona lapha kaMthembu. Angikaze selokhu ngazalwa, angikaze. Yabona angikaze ke ngizwe into enje. Yabo lokho engikuzwe namhlanje ngiyakweshwama ngaxoxela Abethwele amagwaba bechubana. mhlawumbe hlona Sengisaba ngisho uma la. Lo swide nguthathile ngeke. Shiya. Ah, ngaze ngikhaliswa kwenkomo. Hey. Yamanga. Yo. Eyi wena mathi ukhathele nje mkhwenu wami. Hayi, anzimande. Sekwenzakaleni? Nkosikazi. Mangazwa isimo engihlangabezana naso lapha ngaphandle. Ihlangana noMandlovu. Abafuni ngisho ukungibheka emehlweni. Ungathi Hhayi. ungathi nje Hhayi, babona Mthembu. isipoki. Hayi, bebengivakashele la bezobona umzukulu. Hayi, bathe sisahleli ke bezobona umzukulu wami. Yeah. Hayi kwama kwama kwakhala inkomo ekamereni hawu. Baphuma ngejubane bathi galo iphuka. Hawu, kahleni bo. Awuvele wenze kanje. Awungibizele umalokazana. Oh. Yebo baba, uma uthi uyangibiza. Kwenziwa yini usibani akhaliso kwenkomo? Wena magodi ubunalo ulwazi lwalento? Ayi cha, angazi lutho Mvelase. Nami nje lokhu ngiyakushuma. Ngisamangele nje ukuthi kwenzakalani. Hayi. Ayi nami myeni wami. Hey, khonyana wami. Okwenzakayo mina ukuxoxela amagwaba echuba. Ngiyaqala la kaMthembu. Hayi, Khona izinto ezike zenzeke Hhayi. ziqala nje. hayi kumangaza impela futhi manzimane. Lakho kumakhelwane mhlangane nawo. Hayi ngiye ngamangala nkosikazi ukuthi mhlolamini kwenziwa ngababona bechobozela nje bebheka ngapha nangapha. Hayi sokuxoxela amagwaba bechuba. Sola bona kodwa mina ngabona uBandlovu lapha. Hawu. Yindaba ma ingane yami ikhalisa okwenkomo uma kuzongena uMandlovu la ekhaya. Ingane yami kade sihlala nayo la ekhaya Hayibo. ingenalutho. Hayi uthini manje malokazana? Hhayi baba ngisho lutho kodwa nje ngithi ngisola wona lo makhosikazi ekade la. Ngoba Hawu. lento izokwenzeka namhlanje ingane kade ingenalutho zonke le y'nsuku. Kodwa kufika bona namhlanje ingane isiyasixaka la ekhaya. Kahleni. Bebeqala ukufika. Selokhana baba khona baba uSibane bayaqala ukufika la bantu la ekhaya. Ewu, hayi-ke. Angisazi ke uma ngabe inje. Ithi ngabankulu ingabe isazekeka. Siyakhuleka emathenjini. Njani khehla lami? Ah, sikhona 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 ndodana. Hawu. Sengifikile khehla lami. Hayi wamukelekile ndodana ekhaya. Hawu sengifikile khehla lami. Hey. Sengifikile uhamba. Hey. Yebo ndodana, ngiyakuzwa. Niyaphila kodwa baba. Hayi siyaphila ndodana lokho kungatheni nina ninjani? Hayi siyaphila bonke bayaphila lapha ekhaya. Hayi bayaphila ndodana. Awu. Kuhle. Cha lapha wemnisi ngikuphathele into yakho lapha yokuthi uthi motho. Oh. Yeah. Ah ndodana. Awu. Baba. Ndodana. Oh. Ngabe konke kuhamba kahle? Usho kanjani ndodana konakelephi? Cha phela baba ngisuka le eGoli ngizobona undodana la. Nginethemba lokuthi ngizothi ngifika la egcekeni bonke abantu babhala injabulo ebusweni kodwa ayi ngibona kungekhona lokho ebengikulindele. Ngabe kwenzakalani? Ey ndodana. Eh ithi ngabankulu ingabisazekeka. Awu Mthembu yini enkulu? Eh ndodana ukukulandisa nje kafushane kunesimo esixakile esenzekile lapha phakathi kwekhaya. Awu kanjani Mnisi? Hey yazi madoda hey ezinye izinto kulomhlaba izuke bese ziyaxaka. La undodana wakho usenzela imali. Undodana wami? Hawu. Uthini manje? Hlala phansi phela ngikulandise ndodana. Hayi usikilela imanga ndodana. Ba. Imikhuba nje esingakaze siyibone ndawo. Nasemadala Judeni kodwa lokho kwenzeka la ekhaya namhlanje siyakwishwana. Kwenzakalani Mthembu kulandisa? Undodana wakho ubongiswa kwenkomo. Hey. Ubongiswa kwenkomo. Njengoba sengishilo nje ndodana. Hayibo. Uthi inkomo yenze njani baba? Hayi. Hayi kuxakile njengoba ngikulandisa nje. Awu. Kodwa khehla lami bese kuphele amahlaya yini ngoba phela inzima kabi lento odlala ngayo. Hey, nomfana madoda. Uma ungibuka nje ngibukeka ngenza ihlaya, ngenza ihlaya ngumntwana omzukulu wami. Oh, hey madoda. Yaxaka indaba. Ngoba ngikulandisa nje ndodana. Oh. Konakele. Awu awu awu. Konakele. Awu awu. Awu baba yangithusa ke le ndaba. Uphi yena umama? Unyoko mfana usesitokfeleni. Kanti uManxele yena uyise umntwana eclinic. Oh. Uthi bathi kombheka bheka kulesi simo esingaqondakali odokotela. Umfowethu uvela yena usemsebenzini. Ah ungasetohweni impela kunjalo. Umfowethu uvela yena uthini ngalolu daba lwengane? Hey uyazi ke nanso ke inkinga. Uyazi angikazi ukuthi uvela ndodana ngizomazisa kanjani lolu daba. Hawu. Hey Nisi usho ukuthi indaba engaka ingane ikhaliswa kwenkomo umfowethu akazi. Hey. Hey. Oh. Oh, kunjalo nje ndodana. Sikhungathekile. Ayi, wangehlula ke Mnisi. Hayi. Yazi ngavela ngaphelwa amandla. Aphele kuthina ndodana. Njengoba usifica sidangile nje. Ake ngibeke isikhwama ngale Mnisi sokhuluma. Hayi awusibeke, usibeka ndodana. Uthi ugoba amadlangala. Hey. Buya amabhunguwa. Hawu mfowethu. Cha. Wemvelase. Ngithi angibonge la mfowethu ukuthi uthathe isikhathi sakho nje ubuye eGoli uzobona undodana wakho mfowethu. Kusho olukhulu lokho kumina. Hawu Mnisi. Njengoba usho nje ukuthi undodana wami bengeke phela ngingezi ukuzobona umzukulu waleqala walekhaya uqala ngqa. Hawu ngabe ngenza iphutha. Umacekeceke. Usho uphinde lelo mfowethu umacekeceke. Hawu mfowethu. Sinelungu elisha lomndeni. Sibani sabathembu. Nesisakhuluma ngalokho mina manje uyithola nini yakhe ngami? Oh, nangoku mfowethu. Phela bafo mase kuvuma abaphansi kuvuma umthembu uyoqhamuka nami wami. Hayi wona uqinisile mfowethu. Kodwa ke phela ngabe ukumthatha hey waye wawugeja mntakababa. Hayi wawugeja mfowethu. Uyamkhumbula uNtombizodwa? Uthi uNtombizodwa wakuhlula ngisho sesomkhanka-ke manje sonke singabafowenu. Kuhle ngoba uzushilo futhi wakuhlu wangihlula sesiyomkaka. Thandi wasihlula hayi ukuthi wangihlula. Phela uNtombizodwa wayesedinga wena ukuthi ukhulume. Kuthi na wayevuma. Manje awusho ke wemvelasa. Usuwaganaphi yena? Uganele ngale ngaphesheya komfula. Ufuna ukumenza umfazi womuntu siyasho nje. Hawu, uthi ugana usomatekisi. Iphutha elincane nje ukuphambanisa nemvula. Ah phela soshaya ushutha phansi mfethu angithole inamba yakhe ngingakabuyeli eGoli. Ufuna ikhehla lingibulala manje. Bengasezwa le nto nje umthemba ngabe ngibulala straight. Hawu, udlala ngami. Uyazi ukuthi uNtombizodwa ungikweleta amateki ami engawa aguga nje ngishela yena. Khohle leyo nto wena wawunjonja lapha wenza yonke into. Yes, wawudubula lapha wawugwaza udubula ujijela nangamatshe lapha. Ayikho into ongayenzi. Ube awusho ke. Asikhipha phela lapha kwanonke ziyaduma mfowethu. Kwamfazi ongemama yini le kubambile ebanga ukuthi ungabuyi. Noma kusabheda. Awuthi uyabona nje. Ngidlisa into eyigala kahle. EGoli phela is bliss of life. Uyazi wemfowethu la ngihlala khona eGoli estradini sami mhlambe la ngihlala khona la imizi emithathu ngifika la kuhlala khona Big Zulu. Uyabona abadala bathi khona la emakhehleni wayekhona nomkhulu wayenawo uvela asukele nje asho into engekho. Phela mina ngiyazi mina la uhlala khona ehostela. Usukhohliwe ngangafika. Hey baba. Angisahlali lapho. Nina abantu baseGoli. Nina abantu baseGoli njani? Lento yenu yokukhuluma into engekho amanga niwathola nifika noma ninikwa wona senibuya. Mina ngikwazi ukuthi wena uzwa kanjani. Ngikutshela mina ngisahlala ehostela. Angikhuluma manga mina ngilona phela abantu abahlala eGoli abanamanga. Ofike nje nambona eGoli. Cha phela ke ulokhuzana la ngenhla umchono. Mana yima baba. Kufike kube ila ngihlala khona kuvela imizi emithathu beka Big Zulu. Ngapha ngaphesheya kwestrad kuhlala uMahu. Uyangithi amazi uMahu lochona umthandeni iGucci. Omakhelwane ngisho besitolo badlula kanje la. Angazi ungabuza abantu ukuthi airtime anginawo manje. Angazi ungabuza abantu mfethu. Kanti umuzi wa Big Zulu la eThekwini kodwa ke kulungile mniso wemvula. Inkulumo yethu singaze siyiqhube kakhulu. Mniso wemvula uyangithuka uyangithuka mfethu muhle kanje ngoba mina ngiserious. Kulungile kulungile mniso wemvula hayi kulungile noma usho iqiniso elingekho nje. Kulungile mfethu ayikho inkinga. Ngiyajabula mfethu ngoba ingane nansi ikhona. Awandi umuzi wakoMthembu. Awuyandayo nalapha awuyandayo ushilo. Hayi umuntu aqhubeke la. Phela mfowethu. Awuthola inglazi la umuntu ashaya lapha. Hayi ngeke mfana njengoba nje kuyimina ongasenhla neminyaka. Kuyohamba wena noma silinde yena ke usibani athi ukukhula sithume yena. Kodwa nje kwamanje impela umuntu omncane nje likhaya sikhona sonke. Kusewena mfowethu uphinde futhi ungaga. Cabanga ngoba ngisho kuthiwa ngimncane kunawe nje ungaganiwe nje. Still ngisangathuma wena. Ingane ithola abanye kulonyaka sivelele. Uyophela unyaka sibelesela ngosibani. Hayi. Ngizodela. Awuthi ke ngibheke inglazi sishaya nawo ujuice. Hayi ibheke ingelosi into ibheke ngempela. Makhosi kahle kahle size la ekhaya ngenkinga esinayo phakathi kwekhaya asiboni kahle asazi ukuthi konakelephi besifisa ukuthi umakhosi akasikhanyisele indlela abheke abone ukuthi konakelephi phakathi kwekhaya. Hayi cha ngiyezwa. Ngizocela niqale ningibekele inkomo yami phansi kuqala ngaphambi kokuthi siqhubeke. Makhosi. Makhosi. Siyathokoza. Ake senze kanjena-ke. Hey khona yini lengiyibonayo? Ngiyakhuza amakhehla amadala ngiyakhuza inhlundla ezinkulu. Hayi khona nazi ngiyibona ilandelana iphuma kodwa ngiyibona ukuthi iphelelaphi. Makhosi. Hayi! Ini makhosi oyibona iphuma ndlondlo. Cacisele. Izinkomo. Izinkomo Wemvelase. makhosi. Uphi umfana wakho omdala? Ukhona makhosi. Ngizocela nihambe niye ekhaya. Nimbuze ngodaba lwenkomo ebese niyabuya niza naye la. Udaba lwenkomo makhosi. Yebo. Makhosi. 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 Hey! Hey. Sibani. Kwenzenjani la? Khuluma baba. Baba. Yini? Hayibo. Kwenzakalani bafana bami la ekhaya? Wema, ubafu lokho ekhomba la ekameleni angimazi ubonini. Kwenzakalani bafana bami? Sibani. Usibani ma? Oh, Velasi. Ndodana, Usibani. kwenze njani? Usibani ukhalise wenkomo baba. Hayi ndodana, awuhlale phansi kunodaba. Ukhalise wenkomo usibani. Awuhlale phansi ndodana, kunodaba kusafanele sithi ukulidingida lapha phansi. Mvelase usho ukuthi kunodaba olubaluleke ngaphezulu kwalolu. Yebo ndodana, kubaluleke kakhulu. Sacela uhlale phansi. Ngiqonda ukungitshela ukuthi imina ngedwa ongazi ukuthi usibani ukhalisa kwenkomo. Ndodana, Nawe zaba. Savundla akhalweni lunye mfowethu. Awungitsheli ukuthi ingane ikhalisa kwenkomo. Ma, ndodana, awusho alukho udaba lwenkomo thizeni ekumele ngabe usazisa ngalo na? Inkomo inkomo ezikanjani lezo? Yebo ndodana, inkomo. Hayi hayi ngeke alukho. Awu awu na izwani. Unesiqinisekiso salokho? Nansi ikhala uyabona uyabona thina siyathakatha Hayi, thina. ndodana hlala phansi. Hlala phansi. Ndodana. Kunocingo olungenayo la. Hayi bo, Ngicela ukulibamba. imihlola Ngicela yini? ukulibamba Mvelase. Hayi bo, imihlola. Ngicela ukubamba lolu cingo. Zaba, kuthiwa mhlola mini le mfowenu ayigilayo. Sizadingida nawo udaba usuyaphuma kusho ukuthi unesazela. Mina ngiyaqala lokhu ngimdala ngimngaka ngiyazi lento. Manzimande, Hayi baba nami ngiyaqala. hayi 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 hayi. Lo mfana Ngase ngizwe. khona imikhuba phezu kwayo. Khona imikhutshana phezu kwayo. Hey madoda. Hello, hello. Umvelaso ithatha indaba yenkomo. Ayi ngeke. Eh. Hey. Ulokhuzana usho la umgcine nini umthembu? Ayishiyi indaba ukubingelela manje. Ngithi umgcine nini umthembu? Eh eh umthembu lo ubaba. Awusamazi? Mhlambe uma ucabangela ungathi umgcine nini? Oh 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 waphuma bakhona. Hayi ayikhuleka lukho lokho. Eh eh hayi mfowethu hayi. No no kulungile ngiyabonga ngiyabonga. Eh. Umvelase uyithatha le ndawo. Wavela nanginobhekisisa akayazi. Mvelase. Hey, uyayibona ukuthi inkinga lo mfana wethu. Ey, yazi nkosikazi. Nami lolu daba seliqala ukungidida manje. Ngoba uMakhosi kubukeke nesiqiniseko ngalo lonke lolu daba. Kepha lo mfana wethu uyena ubukeka nje ewumuntu nje omsulwa nje ongazi lutho. Kodwa ke manje futhi ke manzi mandi mkami ngibona ukuthi asikwazi ukuhlala sisonga izandla nje sibukele nje sibe sibone ukuthi phakathi kwaleli khaya konakele. Mina ngibona ukuthi fanele sisukume sibuyele kuyena uMakhosi. Yabo siphinde ke sihlale phansi sibonisane ngalolu daba ukuthi isixazululo kungayini. Ngiyakuzwa myeni wami. Futhi kuzomele sihambe sontana manje sivuke ekuseni sibheke khona. Hayi kunjalo nkosikazi, hayi manje kufanele ukuthi umuntu akahamba ayolala. Hayi kusile nakusasa. Thank you myeni wami. Sewungifica. Hayi asambe mina ngiyavuka ekuseni. Nina basebathenjini. Ake ngizwe ke namhlanje ukuthi ngihlasele ngani. Makhosi. Kahle kahle makhosi. Umfana simbuzile. Kepha kubukeka sengathi hayi impela uyazithintitha akazi lutho nje nhlobo ngalolu daba. Nani nasenihole ukuthi akazi lutho nje. Makhosi. Sididekile. Besingathokoza mhlambe uma ungase usendlalele nje kancane lolu daba nathi ke sicacele ngoba emqondweni wethu nathi kuthe nje ncike ubophekile asazi kahle hle ukuthi kwenzakalani siyafisa ukuthi nje ukusendlalele nje udaba unabe nje makhosi. Mvelase, lolu daba lidinga umnikazi walo. Ngizocela nihambe njengamanje nibuye naye lo mfana. Makhosi. Akube kuzwakele. Asambe nkosikazi. Sambe simlande sibuye naye khona manje lo mfana. Ayi, kulungile. Ningabe nisabheka emuva. Makhosi. Buye naye lo mfana eze la Makhosi. njengamanje. Isaficwa imvula. Hey, Yazi nje nezulu lini. mina manje cishe saficwa imvula nje. Hey, Hey kodwa sambile nkosikazi. hayi. Sambile khona kuhambekile. Hayi Bongo phezulu. seze safika. Hawu, sanibona baba noma. Yebo makhona. Hey. Hey. Oh yeah. Malukazana. Yebo baba. Makoti, Yebo ma. uphi uvela? Hayi ma, akazasho ukuthi uya uya kephi. Angazi. Angazi. Ebengahambile yini na? Hayi, Hawu, hayibo. kahleni. Hayi makoti, Yebo. awuphuthume ngale kamani ubuye nocingo lami ngimfonele. Yebo. Hayi. Hayi. Hawu isimanga lesi. Hey, umlutho. Oke ngizoke ngizwe. Hey, asithembe uzoshesha afike. Hawu. Wasiza ndodana wafika. Hawu, Awuhlale lapha phansi ke sikhulume. Awu, kwenze njani? Lalela ke ndodana. Njoba sike sakubuza ngodaba lwenkomo wathi wena awunalwazi. Umakhosi ke uke wasinika umyalelo wathi ke asibuye nawe. Eh. Hayi. Eh ubaba kusho njengoba ngifika nje mina eh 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 ngiphuma kuyena umakhosi. Yes sengiphuma khona. Eh sengiphuma khona baba. Uphuma kuye. Ngiphuma kuyena. Hayi asinalo nje lolu lwazi lokuthi wena uphuma kumakhosi. Yithi esibuya kumakhosi ngoba umyalelo lo asinike wathi asibuye nawe uqobo. Manje Lokhu kokushoyo mina kuyangimangaza angikwazi ukuthi ukuthatha. Eh kusho ukuthi kusho ukuthi usengayindlela nje eh wena baba kodwa ngicabanga nje ngoba nami ushilo ukuthi ngithe nisuka nje eh, eh, eh ngangifika mina kuyena eh akuyona nento etheni ke futhi eh, kade eh engidingela yona. Njoba uchaza ke ukuthi uma sithi nonyoko siphuma kuyena umakhosi usuthi nawe ke uphuma kuyena ke ngiphuma kuyena ake ake ngiluzwe kuwe ke qobo udaba eh, udaba ehe udaba lwenkomo oh oh eh eh kushuthi la inkomo eh akhuluma ngazo hawu eh ya hayi hayi njengade ngisho ukuthi akuyonto etheni eh inkomo akhuluma ngazo la eh ukhuluma ngenkomo lezi zamalobolo eh engazikhipha laphana eh eh kwanxele zasala ezinye uthi kufanele ngiqedele lezo nkomo eh ukuze ngikwazi ukusinelwa umanxele umanxele eh, angene ngokusemthethweni lekhaya ngilalele eh iloko nje eh, akukho ukutheni eh ubeke esenginika namakhathakhatha nje em amanyawo eh, ngicabanga ukuthi kusazi inyamazana ukuthi kushunqiswe la eh namanye ke nje amakhathakhatha ukuthi kukwazi ukulapheka isimo eh sa sa sasibani ukuthi sibe ngcono ya eh yiloko nje mthembu Kanti indodana akuyona into ethusa kangako kanti umakhosi yena ubesehlulwa yini ukumedana ahlale phezu kodaba uyazi umuntu ngabe akazange abe namatata amangaka atatazela shona ngoba ngabe umedane wahlala phezu kodaba nje Saba right nathi ngenyawo. Eh, eh yebo baba. Eh kusho mhlambe ke hayi wena wena Mvelase eh angathi uyazazi lezi zinto lezi eh, eh zabantu abadala ukuthi eh, zibuye zenzeke ngenye indlela. Awu. Eh mhlambe ke kusho ukuthi kuvele kwathiwa mhlambe kudingeka mina nje lapha eh ngesiqu. Ngicabanga ukuthi ileyo nje. Awu. Ngodaba nje lwey'nkomo usengaze ayocashisa ayidonsise le Ah, into yabantu abadala injalo nje Mvelase omkhulu. Ewu madoda. Hayi umakhosi. Kodwa ke akunalutho ngoba isize yahlala obala. Yebo ndodana. Hayi kuzolunga kuzolunga. Sithembe ukuthi ixazululo esezikhona nje obusulubekile udaba Hayi, ukuthi ake uye sithembe. wakunika namakhathakhatha. Yebo yebo hayi unginikile unginikile impela. Kunjalo. Hayi njalo. Hayi, Yebo. ake sithembe ukuthi kuzolunga ke. Hayi akulungi nkosikazi impela kumele kube njalo. U Kuzofanele mntanami ushesheke ukulungisa. Yebo ma hayi uqinisile noma ke ngeke kube into mhlambe yamanje noma izophuthuma ngaleyo ndlela kwazise eh kusafanele eh, eh, umuntu akhulise eh, usibani ngoba usemncane kakhulu. Kanti ke namatoho phela eh abuye angavumi ngaleyo ndlela. Kodwa sobekelela nje isenti nesenti ukuthi eh, umuntu ayiphuthume lento. Kodwa vela lento imele uyiphuthume. Hayi hayi. Ngiyayizwa ngiyayizwa wena wakwamphephetho. Eh, kuzoba njalo. Kunjalo ndodana yona incazelo iyazwakala kodwa unyoko lokakubekayo futhi akungasaleli ngemuva isikhathi eside ungakweluli indodana. Mvelase omkhulu, hayi ngiyathembisa kuzoba njalo. Hayi akube njalo, qina ndoda. Ya, siyabonga. Selokagana nje la bathe nje angikaze ngimbone. Ingakho nginize nilungelwe lutho, ngiqamukela indaba zabantu. Size ngokujabula thina la. Awu. Yini engezilungu zama ukuthini mhlawumbe? Kodwa nawe ke Manxele. Masifika kahle ke wena Yini siyakwazi ukuthi okwenza- undaba zabantu lelokishini ngicela uthule angikhulumi nawe wena yakho indoda uyidonsa ngekhala. Thula. Yini ekwenza Hayi bo. ubuse indoda yomuntu? Ngizongila nje ngomakhelwane. Hayibo. Uyambona manje kwenzakalani ke manje? Kwenzakalani ke manje? Ngangitheni manje? Angikaze Cha nje. ngiyiboneke le. Yabona Hhayi, mina ngiyabuka. Manxele ngiyagonyuluka nje mntakama ungixolele. Nithwele la ekhaya. Nithwele. Straight, straight. Ngeke ku ngeke kube ungizwe kahle. Ngizwe ngiyakholwa. Nzimande yini le? Ima ima ima. Umasela. Ungayichaza uthini le nto le? Uyini udaba lamthembu? Angeni wemakhosikazi komakhelwane. Umlenze una 5 years wafa. Mikhuba mini le nithwele la ekhaya? Uyamfuna wena ubaba kaSibani? Kwenza ubaba sibani? Akuzalisa inkomo. Hayibo lela bhamuza kuthe uzolenzani? Uyamfuna wena umyeni wami? Hayibo. Indoda yami, indoda yami. Indoda yami kendlini lala la. Unendoda wena. Asambe. Noma usitshele ngephuma Cha, nina chazani nina ukuthi chazani nayenzani le Yini le nayenzani? nayenzani ngane. Nithwele ngale ngane le. Sabashayana. Inkinga Isandla eguleni kwale ngane. ayikaze ibe khona into enje. Ayikaze ibe khona into enje. Ayikaze ibe khona into enje. Siyiqabuka la ekhaya. Siyiqabuka. Wemama, wemama, awuthuli. Wemama usuke ume ngomlenze owodwa. Ngikubona ukuthi uhamba kahle yini. Ngoba phela yonke into yalana nje iyaxega. Sukuma. Iyaxegaxega. Awusukume, sukuma, awusukume. Buku uyakhupha Nithe nje. Ungathanda sifuna mina makhosikazi. Ayizuphela kanje. Oba nabaxoxayo. Ngakuthathi lapha. Oba nabaxoxayo. Phakathi. Sinje nje nina ngalomzukulu wami. Hawu. Hayi basifuna lapha. Ngasho kodwa manje nawe ninobaba ukuthi angilaleli. Kade ngayikhuluma Hayi indaba uzothatha yabantu. du umthembu manje. Kade ngayikhuluma ngathi uma Ndlovu Abona udaba lolu? Ingane banjani? Lethu lo makhelwane. Bathenjini. Yabo. Mvelase, khulule nesigqoko angaze. UMvelase omkhulu angithethise. Awu Mvelase. Wasiza wafika ndodana, awuhlale lapha phansi sikhulume. Yebo. Makhosi, ngiyabonga ukuthi ufike ngokuphuthuma lapha ekhaya uma ngicela ukuthi awuzosixazululisa nalo udaba. Makhosi, sinenkinga enkulu la ekhaya. Njoba wawulubekile udaba sifike kuwena ukuthi umndodana wami kumele ayocacela konke. Manake, manake, manake. Mana. Ngangithe undodana kumele ayocacelwa. Ayocacelwa ubani? Ukhuluma ngani Mvelase? Ngikhuluma ngondodana wami lo oseceleni kwami uqobo. Undodana wakho lo ubani? Mina ukugcina kwami ukukhuluma nani ngangithe buyani nomfana wenu omdala. Sizokhuluma ngalolu daba. Ngalubamba udonga laze lawa. Kuze kube manje anikaze nize nibuye naye. Manje angaze ukuthi imigcagco yani lo ngitshela ngayo ubani vele lo ozocaca. Vela. Ukhuluma ngani uMakhosi? La. Khuluma ndodana. Yebo baba Mvelase kusho ukuthi eh Mvelase Mvelase kwani? Ulokhu ngigundaze Mvelase. Madoda. Mvelase kwani? Engabe uyasho ukuthi inkomo walobula ngaze ekhweni lakho wawuyithathephi? Oh, swele ngilozokulunga. Vela umakhosi usekhulumile awuchazi udaba. Walokhu nje ungingiza nje. Inkomo uthi umakhosi inkomo engalobula ngazo. Swele inkosi. Uzongitshela noma ngimtshele mina. Ah, Khuluma. ah, ah, eh Khuluma. Khuluma. Inkosi Lalela-ke Mvelase, Hayibo, wevela. ngikutshele. Uyakhuluma amakhosi la. Umfana wakho lo wantshontsha inkomo. Hawu. Swele ngilozokulunga. Yikho nimbone ngazathi unale nkinga anayo nje enganeni yakhe. Jesu. Hayi. Ye wena mfana. Kanti le mali owathi uthenge ngayo inkomo wawungashongo ukuthi uyiwine Hollywood. Ngihlola mini le ngizwa manje ngomakhosi. Truth lana Mvelase Hayi, musulokuthi ngingikhuluma. Usigilani. Khuluma. Usigilani ekhaya. Ingaziphakami imimoya, ingaziphakami imimoya. Lalela-ke ndoda, Awu madoda. nakho okuzofanele ukwenze njengamanje. Kuzofuna uhambe uyothola umnikazi walezi nkomo wazibala. Nixoxisane ngoba impilo ya yengane yakho isezandleni zakhe. Uma nje kuke kwenzeka iphutha lokuthi ingane yakhe ibe nezimpondo kuyobe sekuhamba Hey, kwayo madoda. emhlabeni. Kanti ke wena phinde uthole abanye abantwana. Awu shwele ngilozokulunga. Kodwa isigilani lengane. Hey madoda. Isigilani lengane. Hey, Sengihembe. kodwa ungenwe yini? Hey madoda. Wevela. uManxele Ah, lezi ingane kodwa ave zwenza amanyala. Usigilani. Hey Usigilani. madoda. Usigilani. Usigilani. Manyala mani nje. Usigilani. Hey madoda. Ah, manzimande. Hayi Ah. Wamsenzani uvela? Yababona abantwana. Hey ingane zethu. Hayi angiyazi mina le. Hey, hey madoda. Hey, Hayi. wawayizwaphi into enje? Hayi. Izwa nje hlaza. Hayi. Hey, soyixoxe Ingane, soyixoxela amagwaba amagwaba. bexhoba. Hey, ngisho uliphinde mkami. Yasigila ingane. Hawu, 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 hawu. Nkosana Ihlazo yami. elingaka. Inkosana yami. Ah, wey. Hayi, angiyazi into enje. Manxele kwenze njani Themba lami? Wavesana wezwa kunjani phela? Ucabangani ngami? Wavesana wabona nje ukuthi kumele ungithathe mina ngey'nkomo zokuntshontshwa vele. Wabona ukuthi hamba uyehlisa isithuzi sakonxele. Ngey'nkomo ey'ntshontshiwe vele. Machule omuhle ngiyaxolisa Machule. Unyolisa unyolisa amasimba mani vele, unyolisa unyolisa amasimba mani. Yini oyixolisayo? Isithunzi sami uthini ngesithunzi sikababa ekhaya? Themba lami ngiyashweleza. Ngicela ungithembe ngizoyilungisa le. Yini ozoyilungisa kule nto? Vela wake wangithanda kona ekuqaleni. Wake wayithanda ingane yakho. Ungakubuza kanjani? Ngihlezi nawe iminyaka emihlanu la. Mihlanu iminyaka sihlezi. Uyayazi inkinga yale ngane. Mina nginengane ebhongiswa kwenkomo. Mina nginengane eseyaphenduka inkomo. Kanti uyazazi wena ukuthi wenzani? Hlisa umoya mama olokhuzani bazozuka umvelase. Kodwa Thatha lo rubbish wakho. Ngiyabonga ukuthi angikaze ngigcagce nawe. hawu hawu kodwa hlisa umoya Umoya wani? Umoya wani Manxele. ngiphumela? Ngizo Ngicela ungiphumela. Hawu Machule. Uyabona vele emseni vele enkosini vele emaseleni kona lokho kuyikona. Hawu Ngiyabonga ukuthi angikaze ngithelwe inyongo yakini komthembu. Ngiyabonga. ngifunga amathembelele. Ukubukisa ngomnumzane ubaba Ngizoyilungisa le ngicela ungithembe. ubukise ngami Ngicela ungithembe. emphakathini. Mina ngikhulunywa umakhelwane yonke indawo. Ngizoyilungisa. Ike impeshenini ikephi kukhulunywa ngengane yami eyinkomo. Ngizoyilungisa. Ukulokhela wena utshena ukuthi abantu bayathakatha abantu bayathakatha. Kanti uzazi kahle ukuthi wenzani wena? Ngiyakucela ngiyacela ngicela ungithembe ngizoyilungisa. Cela phumela. Eh? We vele maseleni ngithe out. Ngizoyilungisa. Ngicela ungiphumele vele ebuseni. Ngiyasho nje ukuthi ngizoyilungisa. Cha phumela. Hawu. Ngizoyilungisa. Deshethola. Vele ungiphuthume bafo, wangifonela ebusuku angakho kwenze njani bafo? Hey bafo. Yazi lana. Hey. Kusho la wena bhekisisa mfowethu sinenkinga la. Awusho lezi inkomo engalobola ngazo wazintshontshaphi ubani umnikazi wazo ngifuna ukukhuluma naye. Kubi kubi mfowethu. Kubi. Evela mfethu. Siyasangana nekhanda bafo. Siyasangana nomfethu. Awazi ukuthi ukhuluma ngathi so submission. Yabona mina mfowethu engikwenzayo ngenzela ingane yami. Uthi emva kwaloko kwenzakalani ngami anginandaba. Lengane le ingane yami amathumba ami amabhadla ami lawo. Ngeke ngivume ukuthi ijezele izona engazazi. Ngiyala never. Never bafo. Yabona ke imishindo eqala njengamanje. Ngicela mina ungangifaki nakancane. Ngoba mhlazana nazo inkomo wangithola mina. Ngoba sengiqede inyanga umndeni wakho. Ngaqedla nangawo. Uyangizwa bafo? Ngiyezwa mfowethu. Kepha ubani umnikazi wezinkomo igama lakhe? Umacaba baba. Macaba. Umacaba muphi? Muphi umuntu Macaba omaziyo nenkomo? Yibo. Muphi umuntu? Uyazi kube kuthiwa omunye umuntu. Buka ngabe ngiyakubuza ukuthi iyasebenza lokho. Ukhona umuntu omaziyo wena, omaziyo ophila saka la ekhanda, ongasuka ayotshontshela uMacaba inkomo. Siyangidayela ke manje. Ubhizi wena la, ubhizi ungitshena ngama suicide mission kodwa wena indlondlo yama mission abhedayo. Siyangisanganela nje ngamanje. Uyangisanganela nje manje. Umbuzo mina ngibuza wona. Ani wathi wena kutholela inkomo, ngakutholela inkomo. Umsuzo mina ngibuza wona. Uyangisanganela manje wena. Uma ngidakela manje wena. Evela. Umacaba pho kubona bonke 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 abantu obungaba obungabatshontshela abafuyile la endaweni wakhetha uMacaba. Umacaba pho awungeke bhekisisa ngeke. Vele ngilalele, ngilalele baba. Mina ngathola emva kwendaba ukuthi inkomo ezamacaba. Ngathola emva kwendaba. Kangazi. So njengamanje ngicela ungilalele, ngilalele kahle. Ngicela ungangihlanganisi nayo yonke lento le. Iphumile kuyona lento le. Njengamanje namhlanje ngicela ube sagcina ukubonana. Sagcina ngci, ngaphinde ungifonele, ungaphinde ungithinte. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Uyangizwa bhuti? Ngiyakuzwa kodwa hayi wawusibulalisa vele bhekisisa. Umacaba pho. Hawu ndodana. Wenze njani nangithi unyoko? Uyangicela. Oh hey. Awu phela somkhulu. Nginenkinga la. Inkinga. Inkinga yani ndodana? Hey. Sengithola ukuthi la lezi inkomo engalobola ngazo kwakweza amacaba. He? Hayi bo imihlola. Uthini kimi? Ezikamacaba. Hey, madoda. Ngizwe egazini la Mvelase utho umthembu bangiflathele manje. Impela ezakho Macaba. Kuyaphoqa ukuthi ngihambe ngiyena ukuze kwazi tholakala isisombululo. Ndodana. Mvelase. Hey, usungofileyo phela wena. Kodwa ke ngithi ngifisela inhlanhla, asazi yozala nkomo. Hey, ngoba phela uyithintile imambi semgodini. Ngiyakunxusa nje Mvelase. Ukuthi ubanxusa oMthembu bangayinqamula inkaba ngoba mina nabo sinkabanye. Hey madoda, bahambe nami Mvelase kulolu hambo. Asizakala usibani. Akusekho ke ukujikela emuva manje. Hey madoda, nami ngangazi ukuthi ke mhlambe kuyoba nje siyongishwelezela nje koMvelase. Thembu akuyazi udaba olunje uthi luyothiwane. Ngicela ukuthi ke ngihambe Mvelase. Hey, asazi siyo iyozala nkomo Mvelase. Hey madoda. Lo mfana. Hey, wazi wayifaka inkingeni. Hey madoda. Ewu. Imamba yonke ayihlokoloze emgodini wayihlalela. Hayibo. Umzukulu wami. Hayibo baba. Kwenzekala. Hayibo. Ibuzani yami Jehova. Umzukulu wami. Hayibo. Hayibo. Amathembu. Hayibo. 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 Sibani. Mthembu. Mntanami Jehova. Jesu uNkulunkulu. Oh Jesu. Hawu. Hawu uNkulunkulu. Mzukulu. Asibonge amathembu komzukulu wethu. Hawu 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 hawu. Hawu mzukulu. Madoda. Hawu. Ake siba lutho ngempela. Hawu. Ukuphela kwakhe. Hey. Hayi. Ukuphela kwakhe mzukulu. Yazi. Kuyacaca ke manje sekuyangicacela. Kusho ukuthi uvela uxoxisene noMacaba. Hewu madoda. Hey. Ngabe xoxisene pho babukephi? Hey. Babulawa abalisa ababili ngokusolwa ukuba imfuyo endaweni yaseNhlazuko. Amagama abo yilawa: uVela Mthembu noBheki. ukuthi sekudutshulwe kwabulawa abalisa ababili ngokusolwa ukweba imfuyo endaweni yaseNhlazuko. Amagama abo yilawa, uVela Mthembu noBhekisisa Shazi. Ngokusho kwamalunga omphakathi athi asekhathele ngokwebiwa kwemfuyo kule ndawo. Osekuphenduke insakavukela Mzukulu wami ngabe ngikhalwa kunye. Awukwathi kwenzakaleni nemathembini. Awu. Thembeni mzukulu wami. Waza mzukulu. Waza mzukulu. Manje ndodana akungitshele njengoba umne wenu esefihliwe uphindela nini le eGoli kwaNdomazi yaduma? Awu baba, angiboni kuyiselihle ukuthi ngibuyele eGoli. Angikwazi ukushiya impahla kamfowethu uDengwane. Angikuzwisisi manje. Impahla kamfowenu Dengwane uthini kumina? Ziphi zona impahla? Hawu nayi imihlobo. Kanti Mthembu akumele ungene uManxele. He? uManxele uthini kimi? Cha ndodana, awukwazi wena ukungena uManxele. Awukwazi, awunalo lelo lungelo. Okokuqala wena uganiwe. Okwesibili uManxele akagcagcanga la ekhaya, akathelwanga ngenyongo, akasinanga la ekhaya. Ngakho lokho kuyamphoqa ukuthi ahamba hambe aphindele kubo. Oh, inkinga ke le uyakuza baba. Manje usibani yena nizomenza njani? Cha, khohlwa ngusibani, usibani wala ekhaya. Zokwazi ukumgcinela zonke imfanelo zala ekhaya, phenduka indodana la ekhaya ngokuphelele. Lokho nje akuyona nje inkinga. Ayi cha baba, mawusho njalo ngiyakuzwa. Hayi ngiyakuzwa Mnisi wemvula. Ehhe, fanele ungizwe kanti wena uganwa nini? Simbona nini wakho umalokazana? Hawu Mvelase. Sabheka bheka nje nami la emahlangeni kothi ukaqondana. Uyobheka koze kushona ilanga. Eh madoda. Lungile Mnisi. Ngengena endlini. Madoda. Kulele kunye la kube kubili ngabe kuyavuka. Ihumusha la koGoli leli. Belokhu bethu konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda aphelile amazinyo. Nya sothini ke? Ha, hayi. Awuthi ke sithi ngapha. Hey madoda. Umuntu athi uyazala nje lezi ingane uyifundisa uyifundisa. Kahle lapho kwanyama kwanyama kanje bamba isandla ya bamba ithambo nje lakhe. Hayi nisale kahle baba. Umfana usehambile. Ah, ake sithembe ukuthi naye lapho phambili uzofika abe yindoda kuse ngokunye. Ngoba umazi ukuthi uhlalelini engagaba. Hayi sekufanele. Hayi sekufanele. Yusuf Komasu lovu emdilovo nje yithi amakhosi omahlala bezondana ipesikoti yaqeda bathi kwagodola indoda noma ubuhlungu mselwa kodwa bathi ayikhala indoda ndiyakhala ngompethu omdwala bamgwazele wena lento ayisoze iphele nduna ziyeke zibulalane nduna ezami induku sishaya indoda ikhanda inkinga ngezwe indoda ikhanda kanti babulala uzalo awe malo. siyohlala sizondana, manje siyohlala sizondana, ngoba nalazi iqiniso. Bahlangene Umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, umahlala bezondana, umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, umahlala bezondana, umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana, bahlangene umahlala bezondana. Umahlala bezondana.